uyincindezi uma engakwenzi usuke uyincindezi noma ukhokha noma uhamba ngemoto noma uhamba ngetekisi akuhambe letekisi lakho ungabi nancindezi mina nje ngendaba uma kufa imoto ngene etekisini into engaphakathi kimi ayifani nabasetekisini. He's not my God uthi ngihamba nani, he's not my God uthi ngihlala kephi, he is my God. Engazi ngenzeka ngingakafi ngizothi uvukile. Uma bafika labo mama bathola imessage bathathukile ithi ngelosi ngifuna ba bathi sifuna uJesu waseNazaretha. I like it abayisho bathi ngimfunelani nophilayo kwabafileyo. Jesu but amabosi kusipathi ayothi kuyo unamandla thixo phuma ngotweni ngikhathele ngathi ngishawe siyezi kodwa ngizwa amandla namhlanje ngizwa amandla uNkulunkulu ufisa ukwehlisa into ezosustain isustain ushayelile uphelele umsebenzi zithi izinto uNkulunkulu ukuthi ukhona. He's my God nomethule betha abantu kuyabheda uphulahlile uthi hayi ngizomlandela nomethule. He is my God enyakaza, he is my God enyakazi. Oh Jesus Christ, akutshela sometimes he is my God, he is my God. Umuthixo wami, he is my God, he is my God, he is my God, he is my God. Yingakho bekhuluma ikhandela istate zenu kuze sibabusise wenzela ukuba negama enkonzweni ngoba sengathi akubonakali uyena ngekuthi phakathi liyavuza. He's our God. Enza noma engenzi ngoba abanye bazozobefe behlupheka ubizo lwabo lesibise yakhe intathini ngenzeka ngize ngife ngingenayo double story. Uthixo enzela abalandi imithi befuna double story masebiza lethi buka nje lo wama nami ngenalutho anikho mina phela uThixo abayifaka esimeni ukufakela for judgment akithi purpose behlula izizwe kanye naye. Uma sekhuluma abantu bathi mina ngayeka ngawupha amanzi ngoba ngakuzothi inkosi ngenakho ukuthi ethi uThixo ngengiphendule ngokubuza umama ubani owabekezele into efana neAsha kamaya wathi ngenalutho wathi ngiyazi umhlengo wami ukhona ikhumba ihuphi amafutha ngahuphi. I will wait upon the Lord. Oh Jesus, I will wait, I will wait. Ingakho abanye bazozobefa amabandla engakwena ngisho nje noma sibombe because this DVD iyolala nezinto zaNkulunkulu. Uma abantu banobiso lokukhonsa abantu abawu-30 basebefe kwenzela umuntu othi na-30 wangabekezela walanda amakhathakhatha okulanda u-1000 ethi mina angizophila kanjani inkosi ko-30 ethi uSiqo uyazi ubaba ubani waba no-30 wabamba igama esezwile ngesikhupho esingalanda u-1000 makamosha kamaziyana. Namhlanje umthandazo wami ekuseni ukuthi uNkulunkulu wethu ofanele siye kuye cabanga uma isaphila behutsho ama-1000 kodwa namhlanje ekuseni kuzomama nje abangafiki show 5 bazobaleka abaningi bangasabusisekile kodwa nkosofuse laba bayifiyo abathi kuyahamba konke uThixo akasakhulumi but he is my God. Kwenzakalani kuSamuel? Samuel 28 lithi wathandaza kuJehova uJehova wathula lithi wasebizinge wathi ngitholeleni abanamadlozi ubani uJehova uthule umethule emvakala kwabiza option. Oh kodwa nkosofuse uhlobo elithi bayithula ngichuma bayolayini uzothula uzosekhulume uma nganyakaza libe indawo uzosenyakaza abathomba uThixo wami ukhona mina ngiyambona mina ngiyamazi. He is my God, he is my God, he is my God. But ufike wafika manje Friday wahlala Saturday nakhona Friday ufike nje selikuzokukhwalela kusuka hlale lonke umgqibelo but Sunday ekseni umevuka wayingasekho ithi lento ithi akavukanga
wavula wahlala emathuneni ebephila. Wathi mayephila washintsha ilocation. Malithi nimfunelana ophila kwabafileyo. Lendi class ukuthi ngesikhathi ebona ukuthi sengivukile. Wathi angikwazi ukuhlala emathuneni ngibe ngiphila. Ake ngithandaze namhlanje uvusethi abantu abathi sengiyaphila mina. Emathuneni ngiyasuka. Bekuhle mhleze engakafiki. Efesu 2:1 lithi ngiphilisile nami nangifile. Ngezono zenanye phambeko zenu. Mafika uJesu siyavuka. Masivuka shithi location. Akushithi location. Akushithi indawo kuyo. Ay. Ivangeli kwabantu. Wafika umphilisi. Wawaphilisa emathuneni. Baqhubeka bahlale emathuneni. Ufunani kwabafileyo? Wena uphili. Omunye adefakaza la ebingelela ukhale ngendaba ebangani. Same book, Corinthians chapter 15 verse 33. Lithi ningakhohliswa. Ukujwalana nababi konakalisa. Uyaphuma kwabafileyo. Kumanzi uphakeme, uthi hayi ngiphakeme ngivusile. Shaka manje. Bethu senza ngcono ubuzohlala nathi uxoxa indaba usuku lokho awusafiki ngani uthi hayi ngoba ngiphakeme into enkinga Jesus Christ bekuyisimo sami besidlalisela emathuneni kodwa akafika indoda eshintsha izimo angasuka kwabafileyo ngeze phile angikwazi ukuhlala kwi-location abanye ivangeli labo lisengathembakali ngenxa yokuhlala emathuneni ubani uhamba nobani uhlala nobani God, Jesus Christ. Mas nós Jesus vugir. As filhas de Deus não vão. Oh, God is God. 1 Corinthians chapter 15, verse number 25. Kwabasekorinte bokuqala chapter 15 isihloko sakhona sithi ukuvuka kwabafileyo verse 25 ngokuba umelwe ukubusa ase abeke izitha zonke phansi kwenyawo zakhe. Come on church. Been there. Ngokuba umelwe ukubusa Yebo. ase abeke izitha zakhe Yebo. phansi kwenyawo zakhe. Kumele ukubusa esebeke izitha zonke phansi kwenyawo zakhe. esebeke entozana. Ngibheke lapho emvuleni kaJesu njalo. Umele ukubusa ethathe zonke izitha zakhe ebeke endiwashula umhlabeni uthi ngeke ehambe ezulwini ukholisisa nasenqobeni. Yesu ebusa zizo zonke izitha zibe sibambelele verse 26 lelandela ivesi. Isitha sokugcina esiyachithwa sengokufa. Yazi manje umuntu wabanayo. Uthi ngakhathazeki ihlobo zami. Ihlobo sesesambile. Kodwa sisa something. So, kodwa wafunani kufa. Wafunani. Uzobona sisa something. So both. Let me tell you. Jesus wants to face you. The last enemy. Amen. Why is it nokufa? Isitha sokugcina. Now, ngithuvukile. Okhona sebemabili. Uma evuka, why
iziko zokuthi yini emhlabeni ngathi angiyinqobayo. Wangena omunye umuntu wasehlezi kwezosifazana ongayiphethelanga. Bethi babelo isifebe phethe amafutha abizayo alabasta. Wawathele enyaweni zakho uJesu washintsha sona wangashintsha yena. Futhi wamnqoba lo moya o-F. Mase unqobile kwasho ukuthi awuqedile umphaso F uphela. Kodwa welokhu ethi minus. Bheke lapha ethuneni. Yabona uSathane wayenehope lokuthi noma ngabe giant ingabe uzovuka yini. Uma vuka usuku lesithathu laphoqa umbuso omnyama. Uthi asibona indoda enqoba yonke into. Abanye bebenqoba. Bephakanyiswa suka bapho Samuel. Samuel. Abantu abaphila kahle kuno F. Amadoda nompriest egane ethempelini. Kodwa Samuel wami. Kodwa Samuel simkhonzi why? Akayiqedanga izinto. UJesu ebhekana nokufa. Wayebhekene nesitha sokugcina. Ongoba ukufa yikho into esuke seyishiyile. Oh Jesus Christ. Uma engoba ukufa lithi la sithathe khona uthi ngimele ubusa. Ngizangithatha zonke izitha. Ngifake kuphi? Ngaphansi kwenyawo uma ebheka amathuneni. Ayidinga abafundi babe nakukhala ukuthi Inkosi yethu ihlatshelweni ibuya weleni ethi uJesu ngaphelela ubukhosi bami. Uma ngaqedi. Oh God. Lapho kusame nje uvuke. Sikhonza umuntu onqoba yonke into. Ungamthatha kanjani umkhonza? Sikhonza umuntu. Angazi kade ngipresent endlini ngiphuma ngithi kodwa Jesu uzokubiza ngani? Ngicabanga igiant. Ngicabanga ichampion. Soligama engambiza ngani? Because mangimbuka ngibona nje uNkulunkulu kuphela. Kodwa ngibona umuntu ongena yonke ipi. Wangena zonke izinto. Kodwa wama samvuma zonke. Samvuma zonke sakuka sathi yabo mayivuka namhlanje babethi noSathane imbalo wethu uyisalute yo. Shuthi ngakho ithi bapheli wayithobisa. Kwaso wasekufeni. Lithuba wayesephakamisa. Wamnikeza igama elihlawula amagama. Ukuba libonge emazulwini. Libonge nasemhlabeni. Sekuthiwa nangaphansi komhlaba. Why even uSathane wayenza ngikufuna impela kodwa bravo Jesus. I salute you Jesus. Akantshela uSathane namhlanje wonke amadimoni akhe ukuthi siphethe inkosi enqoba yonke into. Owavula yonke imibuso, wavula izulu, wavula umhlaba nabalele phansi bathi samsaluta. Even uDavid uyamsaluta uJesu wethu. Wangoba sonke ini uthi umbuso wami asimlandelayo uma ngoba yonke into yini ngahlula thina. Beneni ngiphamela noma 5 minutes. Noma 5 minutes. Awutshela into ngakayinqoba ukuthi one day is one day. Engimlanga inkani ngamandlami. Ngikhala ngalamandla lempenge imlandelayo. Oh, mawusuhlasela uSathane ngamandla akho. Thatha amafayela kaJesu, uthathe iprofile yaJesu. Uthi Sathane, one day is one day. Inkosi engikhonzayo yanqoba. Yathatha yonke into. Yayifaka phansi kwey'nyawo. Ungangihlula namhlanje. Kodwa ngeke ngife. Ayesithi ufukile. Ukuvuka kwakhe kwakusho ukuthi sengiqede yonke into. I have graduated. Ngiqede yonke into. uSathane akasasaba uJesu. Usaba balandela uJesu. Ngoba sengathi baningi abanye abazothi befa bethi ngilwile ukuba kuhle. Ngiqedile ibanga lami.
shideswayo bafuna uJesu uvuka usehluleke kodwa uthi minus 1 nakho ungena phansi kwenyawo awunako nalokho ingakho usho uPaul ethi mayikhuluma nebandla uthi inkosi yokuthula izomthokoza uSathane masinyane phansi kwenyawo zenu. Futhi uJesu lento ofakiswa ngaphansi kwenyawo uyayishayisela uyidlulisela komlandelayo. Musu ukikhala ngepast, musu ukikhala ngefamily ukuthi ini yahlukana sikhala umlandelayo. What can I say? Even my team, no matter what is boxing. Uthola ithi team isinomdlalo ibheke kwi-game. Ngeke uthi ngithola ukhosha omusha ongenala ngekhona ukuhlula. Yini team kodwa inyawo zakhe yazi ukuthi udlala inyawo zethu kodwa ingqondo kacoach. Isijeza yasekho ucoach angena egroundini. Ngena abadlali kodwa ingqondo kacoach yona igijima la. Hama ubekini leyo nqondo okhona Kristu Jesu. Musu ukudlala leli bhola icoach awena. The very champion. The very dwana. The very ngobangobi. The very nkosi yamakhosi. Ukuthatha inqubo yayo ifake. Ubona any team ithukile izodlala nenye team. Ike ishaya le team edlala nayo. Abadlali bashintshile. Kanti indaba uma team ishawa uxosha ucoach. Yabo nje uhlala kanje. Xosha ucoach. Sawashiyela namadlozi. Amadlozi ucoach. Udlala team. Sashintsha ucoach. Sengathi ucoach namhlanje. Abazoxoshwa. Oh, shakamaya. Amadoda esibaba sawashiyela. Ayesibaba. Esembisiwe. Singene ekhawini. Impilo shy. Axoshwa abadlali. Musu uyibulala. Shintsha ucoach. Awushintsha ucoach. Ayizibakele sashintsha. Umuntu ade coach akimela lapha. Uzothatha indoda. Ucoach. Ngendlela bafana. Uma bekasho ucoach. Uma yikhaya. I remember that man. As a coach in South Africa. They hold almost more than 1 million. Ngonyanga ikhaya. Namatha basekunini. Kodwa bazokhokhela imali engaka. Yazi indaba abajayeki age. Uma bekasho ucoach. Kodwa bahlehla kwi-profile. Singaki izimpahlangane nazo ucoach. Ngoba ngeke sifake impilo zethu. Manje amagame awawunika. Ladies and gentlemen, I just check out the coach wethu. Uma check out okhokho bakho before wafana empilweni yakho. Hamba check impilo yakho. Adala amagame awawinile. Singasilandela uJesu. Ngoba sesiyaphenya. Sathi siyaphenya.